Sanibonani ma-Afrika, sanibonani banguna bahle, sanibonani ingane zakwethu. Esabatheni elihle, ngicela nje ukunitshela ukuthi ngiyanithanda yazi. Nihlale nazi ukuthi ngiyanithanda. Ake ngikhulume nabafowethu nodadewethu. Ngiqale ngabafowethu laba abamithisayo bese bephika izingane. Mfowethu, uma ngabe uyazazi ukuthi ulalile nentombazane noma kungase wena kodwa intombazane mayike yakhomba wena, ungaphiki mfowethu. Uma ungayithembi ungamana uthi ngizobona ngomntwana, ungaphiki. Nawe wena owaziyo kahle ukuthi uwena ngempela musukuphika ngoba uyilandela amashwa. Nalaba ke abaphika izingane ngempela azi kahle ukuthi ingane yakhe ke manje lo ongasoli lutho enganeni yabantu. Lalela ngikutshele inkinga oyenzayo. 1, wenza ukuthi lengane le ikhule ingamazi ubaba wayo. Yabona? Ngendaba yokuthi wena awusebenzi. Ubani othe mangabe ungasebenzi ingane ngeke ikhule? Ubani othe mangabe ungasebenzi angeke ukwazi ukuba ubaba enganeni yakho? Yazi umntwana imali akayazi. Mawufika nje enganeni yakho uvela nje nomama womntwana uyazi ukuthi awusebenzi, uyajabula ukuthi hayi eglise mnanga ingane akayiphikanga nangu uyavela. Angithi yabona, uthatha ingane uyibeke la emahlombe uhambe naye uye eparkini la kungenwa khona mahala, kungenwa ngamali. Nifike lapha nidlale uma wrong uyiphusha ingane nigibele nihleke kube kuhle kube mnandi, usuke lapho nihambe nemswinkini ufike ubeke ingane la niswinke ninobabili uyiphusha ingane iyajabula ingane iyahleka, nihlala phansi niyaginqika etshanini ingane ijabulile inobaba wayo. Ngithi yabo uyasuka lapho phethe 2 rand noma irandi lokugcina uyoyithengela le stock suit abathi stambo noma uyithengela amakipkip, uyayinikeza ingane uyayithatha uyibeka la ehlombe ingane ubuyela naye emuva uyibuyisela kuma wayo. Ingane ijabulile ifika iyancuma beni kuphi nobaba bayajabula bahleka kuhle kumnandi. Musani bafowethu ukuphika izingane. Bosisi musani ukuthi ke manje amajida mayesephika izingane bese nithatha ingane nayebulala. Bese nenza ama-abortion bafowethu nihushuluziso. Musani ukwenza lokho njengoba nawe uma wakhe engakuhushulanga nayo lengane inalo ilungelo lokuze emhlabeni izophila. Musani ukubulala izingane ngenxa yokwelisaba inhlupheko. Azondliwa yini le ingane? Zinomenzi wazo ozenzile, zinomvikeli wazo, angazi ukuthi ngayibeka kanjani. Oyilethile la emhlabeni uyena ozoyinakekela, zinomnakekeli wazo. Musani ukuyibulala bafowethu. Musani njengoba uma wakhe engakubulalanga nawe cabangela lengane le musukuyibulala ngokuthi ngoba umfowethu nangu uphikile. Ubani othe ingane ephikiwe ayikhuli? Mfowethu, ubani othe ingane nobaba ongasebenza ayikhuli kamnandi? Hayi bafowethu ngeke. Musani ukubulala izingane zenu. Musani ukubulala izingane zethu. Mfowethu, musa ukuphika ingane wazi ukuthi yakho noma ungazi ukuthi yakho ungayiphiki, ungamana uthi ngiyobona ngayo ingane mayifika. Wenzelani? Ingane mayifika kuwe awuphikanga. Ingane makungasuwe uyakhona ukuthi yabo ngeke ngasho ngathi ngiyobona ngengane mayifika kodwa awuyiphikanga. Bodadewethu, musani ukubulala izingane zenu. Kubhlungu kangaka bafowethu kuletha umntwana emhlabeni. Wena nje lobo buhlungu loba usabucabangela ubuhlungu obuzulu lethi ingane emhlabeni. Usuyayithatha uyayisuffocate uyifaka eplastikini la kwamasipala, uyoyilahla emgqonyeni kaDodi, uyoyilahla eStamkokweni, uyoyilahla eDesert, uyoyilahla emfuleni. Hayi bafowethu ngeke. Ungamana uyishiye estesini or ushiye eTexini man, odriver bayazi ukuthi bayithatha bayisephi. Please bafowethu, musani ukubulala izingane. Asisukuhlukumezana siyingane zomuntu. Ngihlale ngisho ngithi sonke singaba kwamdluli sizalwa indoda yodwa, sizalwa uNoah. Manje kungani sihlukumezana? Ngiyayicelela nje ingane zakwethu, hayi kabi ngiyayicelela nje bafowethu ukuthi izingane ake sizithande, izingane ziyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Ozana masisigijimani. Hos. Hlala la duze kababa. Hlala la. Hos. Gijima man. Hoza man. Anibheke nje, anibuke nje ubuhle bokuba nezingane. Ubuhle. Sanibonani bantaba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Assalamu alaikum. Hello, right? Anibuke nje ubuhle bokuba nezingane. Ngiyanithanda abantu abamnesh.
love it. Okay. Love you. Okay, you can go here. Right.